Sanibonani Dumelang limajoro nibonjo mambo vipi onibingelelayo unjandini bathi ibhesele imali encane amashumi 2 opondo nopondo abasihlanu ngaphezulu umnikazi wemali engesiye yakhe phansi emkhambathini la kubingelela ngikhona ntanga zamashinga kwi channel iBlack Billionaires Empire Ekhoneni Lama Bhinca la sikhona namuhla sizothi ukuthinta kancane umsebenzi wale insizwa esezithe zakhipha kuMaskandi eyintathu nje ekuyizona ezikhiphe umsebenzi wathi basemehlweni abantu kule insukwana okuNjoko phansi enkandla kube ulimit umfokanala enkandla bese kuzoba umjabulisi umfokazondi umfana wale emakhabeleni zisebenze okusezingeni eliphezulu insizwa zidinga ukuthi sishayele elikhulu ihlombe zisebenze ngokusezingeni eliphezulu zayimisela zakhombisa ukukhula nasemsebenzini wazo ngizoqala nje kumjabulisi umfokazondi ngingasho ngithi izinga ulikhuphulile mawumkhathanisa nomjabulisi wangonyaka ophelile ulikhuphulile kakhulu izinga wazivezela elinye site lakhe abantu bebengalazi simbonile eqhamuka eshaya ingoma ekhumbuza abantu uSandile Mbongwa ngokukashuni emeshaya ingoma ethi lemehluli igoli washaya abantu phela bakhala bathi hayi mfana wasikhumbuza uSandile Mbongwa kwenzani lo mfana azoshaya veze style sokuhamba nesikhathi samanje ashathi uyaphanta uyaphusha uyapress umfana washaya ingoma nje ezimnandi ezithinta amajongo isikakhulukazi ngendlela acule ngayo nendlela compose ngayo ingoma ezithanda ukuthi zithinta amajongo ngendlela acule ngayo necompose yakhe mase siphinde siphawule nendlela acule ngayo la ebebethanda ukukhala ngakhona ngathi voice kubathi uyatsoniniza kakhulu ukulungisile lokho ikwi level e right kakhulu ivoice yakhe kulonyaka le kulonyaka lo ikwi level e right kakhulu bese sibuye size kuNjoko umfana wasemshisandlo udinga ukuthi imshela elikhulu ihlombe ubuyile uNjoko kade kubuya ngathi uthi hayi ngeke igame ithanda ukuthi ingahambi kahle mawubheka umsebenzi wakhe wakulonyaka lo uphelile hayi bekhomba athi hayi angathi akhambanga kahle kodwa hayi ukwazile ukubuyela back kwi drawing board umfana wawalungisa amaphutha nekuyiyona into efunekayo mayebuya ngomsebenzi wakhe omusha esezamemeza izingane ayizimemeza ngempela umsebenzi wakhe usezingeni ngendlela acula ngayo isezingeni ukhombisa ukubalalela abantu uma bemgxeka ngendlela abecula ngayo bethi uyakabalasa uyamemeza wabuya kulonyaka wakwazi ukuthi usadlala ushunade udlala kodwa ivoice yakhe wayibeka kwi level e right yokuthi iyacwenga manje hayi ukuthi iyakabalasa nje wade bekhala bethi uyakabalasa nje ubheke ama feature abantu asebenze nabo usebenze nabantu ngokwendlela efanelekile ukuthi umuntu umfaka engomeni adeserve ukuthi abe kuyona kodwa sisazobe siyenzeke ivideo eyobe sigxila ngqo kwi-album yakhe sihlaziye singene in details ngayo bengisakha nje phezulu kodwa usebenzile umfana washayila ama hit umfana khona ingoma la ethi ayibalwe ekhulwa ngokuthi lokhu esikwenzela besimame nakho kungenjani mangabalwa emalobolweni ngoba sisuke sesivele sesikhiphile kakhulu sithi siqhamba siyovela lapha ya ekhweni kuvele kuningi sesikhiphile la siyimpisi siyakhokha siyaphela bu hayi kodwa kayi angikho ke lapho bese ngidlule ngiye kulimit umfokanala umfana akadumazanga njengenjwayelo wenze lokhu athi efika kuMaskandi waziwa ngakho ukuthi nje umfana ufika nje aqhulula ama hit umfana ngamndaba zalutho aqhulula ama hit ngamndaba zalutho ufikile nakulonyaka wawashaya kakhulu ikakhulukazi ingoma zothando ezithinta abantu abasothandweni nabantu abaphuma othandweni beya kolunye uthando umfana ingoma zakhe ziyatrenda ko TikTok konke indawo na ko WhatsApp abantu babhizi benza ama video ngazo nekuyiyona nto asaduma kakhulu ngayo ukuthi mekhiphile iyenzeka uzobheka ne promo yakhe ebikade postwe kwiGezani Media Productions ukuthi ngensukwana nje isikhashana esincane ibisi over 100,000 views abantu bebuka nje umsebenzi wakhe ade sawuthula esizweni ukuthi nakhe ngikuphethe kulonyaka lo
nakhe ngikuphethe within 24 hours wawushaya u50,000 views waya le ko 60,000 views within 24 hours iphumile promo. Lokho kukhombisa ukuthi ukuliphi izinga umfana manje abantu bamlangazelela kangakanani uma ezokhipha. Usebenzile umfana yize noma kuukuthi yena engakuphawula ukuthi le ngoma zothando zigcina sezenza lezi ezinye ingoma ezingakhulumi ngothando sibone sezicindezeleka zingasaveleli kubantu. Abantu nje mawubona ku social media bebhalele bathi hayi ulimit hayi ubucule ngothando kuphela wakhipha ingoma eyodwa ehawu nokuyinto engesile iqiniso. Cishe izingoma zobunsizwa lapha yazintathu mangaphazami kuleya album kube khona ingoma nje yamajongo ecula ngengezo ikhuluma ngokuthi engithandana neBhinca elihle yonke lento encoma ubuhle bokubhinca ayisaveleli lo ngoma kubantu because abantu basathathwe ile ngoma zothando nabangazwani nengoma zothando abasathola ukuthi manje bayithi ake siyolalela sizwe ukuthi yini enye khona because baswe bezwa kwipromozini ingakhulu ingoma zothando yabo. Kanti hayi akunjalo zikhona nezinye ingoma okwamanje sizothi nje qaphu siphelela. Ngiphinde ngikwazisa ukuthi kungekudala uzongibona sengisesigangeni nezimpisi bezikhulumela bona abantu eintabeni lapho sihlangana khona nabo ukuthi bona bawuzwa kanjani umsebenzi lo woMaskandi ophumile bancomela bencoma khona bekhala khona ngokwendlela yabo beveze imbono yabo nabo from Black Billionaires Empire and from myself as uNjandini umfowakadladla ngithi mina zingake besiziphethe okwamanje kuze kube ngokuzayo. Danke ngiyabonga.